Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo selenikhuluma naye. Bakithi ke ngokusebenza kanti ngilapha ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi nginamukele phakathi kwaleli ikhaya namhlanje. Alike ngene nje bakithi nihlale phansi, ninethezeke bakithi, sixoxe nje kube mnandi kube nje bakithi. Ngithanda ukuthi ngamukele bonke nabaqalayo ukubona leli page lethu ukuthi bakithi bangakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi nithene on notification ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esisesayiqopha nawe phela izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena ke bakithi. Ngiyanamukela ngenkulu imfudumalo bakithi. Ngithemba ukuthi siza nako namhlanje khona ozosizakala bakithi mayelana nesizoxoxa osukwini lanamhlanje. Okay, namhlanje ke bakithi sizohlaziya amanye amaphupho kodwa ngitomule nje lilodwa engizolihlaziya ngendlela mina engiliqonda ngayo. Okay, sizokhuluma ngephupho okuthola ukuthi umuntu uyalithonga kodwa uthola ukuthi uthonga udlala ibhola, angithi yabo noma lapho ukhona kwesikhathi sidlalwa ibhola ukuthi ngabe uchaza ukuthini ngesho kodwa ke lelo phupho bakithi singekubalekela ukuthi lichaza izinto eziningi, alinayo incazelo eyodwa, angithi yabona liyahlukaniseka kaningi libe lilinye bakithi lisho izinto eziningi. Okay, lapho ke singaqala khona sichaze ukuthi ke ngabe kusho ukuthini ukuphupha udlala ibhola udlala nabanye abantu kungewena wedwa. Lokho kukhomba ukuthi entweni okukhona okuzamayo ofisa ukuthi wena kukuse phambili, noma kunezinto ezizamayo ngenhloso yokuthi ufisa wena zikuse phambili noma zikuphumelelise, kodwa kulezo zinto ozenzayo ozizamayo kune competition ekhona noma kunabantu nabo abafisayo, akithi abona manje abakwi competition nawe abafisa nabo ukuphumelela, kodwa manje kunalento ekhona. Nganoma iyazwakala ngalendlela engizama ukuyibeka ngayo ukuthi kunezinto sokuzama ukuzenza empilweni noma usuku uyizama, kodwa lezo zinto sokuyizama izoba impumelelo kusasa noma izoba impumelelo empilweni yakho. Kukhona abantu abakwi competition nawe, angithi yabo nabo abafuna ukuwina nabo kuqala noma nabo abafuna ukuphumelela, kodwa manje kukajahiswana akanoma iyazwakala. Ingakho kwesinye isikhathi ke uzobe usuziphupha lapho uthole ukuthi udlala ibhola. Okay, kanti ke futhi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi umuntu osebenzayo, angithi yabo uthole ukuthi mhlambe vele i-competition isemsebenzini wakho, mhlambe nawe khona i-promotion oyifunayo emsebenzini kanti khona nomunye noma nabanye abayifunayo leso sikhundla leso. Manje ke uzosithola kuphupha wena udlala ibhola ngoba la nisemqhudelwaneni kahle kahle, angithi yabo wonke umuntu uyayifuna lento nawe oyifunayo. Manje ingakho kuzephupha wena nidlala ibhola kufuna ukubonakala ukuthi ubani uzokhola kuqala igoli. Ngicabanga ukuthi iyazwakala ngalendlela engibika ngabakithi. Okay, kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi uzophupha udlala ibhola kodwa uthi noma udlala ibhola ubone isibonakalisweni masuphaphamile ukuthi bekunzima, ugcine futhi ungakwazanga ukukora igoli nakhona bebekujika nje kunzima mengabe udlala ibhola noma ugcine ungakoranga wehluleka. Lokho ke mangabe linjalo lokho alilihle ngoba liyachaza ukwehluleka noma liyachaza ubunzima ozohlangabezana nabo ukuthi okay esimeni sempilo khona izinto ozohlangabezana nazo ezokufaka ebunzimeni, anganoma kuyazwakala yini. Okay, bese sidlula ke lapho bese uthola ukuthi okay umunye umuntu uzothi ngabe ngidlala igoli, hayi bekumnandi ngagcina ngikwazi ukukora igoli manje ngidlala ibhola ngakwazi ukukora igoli. Lokho lihleke lelo phupho kakhulu uma ukwazi ukushaya impela epaleni, cha bekumnandi sibonakalisweni. Lihle lelo phupho likhomba impumelelo, likhomba izinto ezizayo, likhomba izinto ezizayo empilweni yakho ezinhle ezizokwazi ukuthi zenzeke bakithi. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi ke uyakwazi ukuthi uphuphe udlala ibhola kanti kukhomba ukuthi wena qobo lwakho umuntu obangwa ngabantu abadala. Kuyenzeka nje uphuphe udlala ibhola kunomjikiswano
kanti ungumuntu obangwa zidalwa. Kanti kwesinye isikhathi ubona lelo bhola nje kudlala, kuyenzeka lelo bhola uthole ukuthi linguwe kahle kahle, ukuthi cha bekukhahleleliswana ngebhola, kanti lelo bhola lelo linguwe. Kuyenzeka ukuthi linguwe qobo lwakho lelo bhola, nguwe ongumnqakiswano kubantu abadala. Wonke umuntu lalela ibhola usuke edinga, kanjalo nakubantu abadala wonke umuntu usuke edinga manje engazi ukuthi manje ungaba ngowakhe nomunye engathi ungaba ngokwakhe, ngithi yabona lento. So kuyenzeka uphuphe isibonakali noma uthonge into efana naleyo, kanti vele uyatshengisa ukuthi kunomdonsiswano wabantu kubantu abadala ngawe, badonsisana ngawe abantu abadala. Kanti-ke kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka uthole ukuthi-ke uzophupha lizothonga leli kuzane udlala ibhola, kanti nje kuyakhomba ukuthi nawe kwesinye isikhathi ukuthi-ke ungumuntu wemimoya. Kodwa uma ungumuntu wemimoya nje kusuke kukhombisa ukuthi abantu bakho noma imimoya ekwembethe ayihlalisekile kahle kuwena. So ngaleso sikhathi-ke uzokuthola ukuthi usungumuntu osuzobe usuphupha iphupho elifana naleli. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala uma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela. Namhlanje ngizothanda ukuthi ngime ngalapho iyona ndlela mina engichaza ngayo nangendlela enginoqonda ngayo mayelana naleli phupho. Bengichaza ngokwami. Ngizothanda ukuthi ngime lapho namhlanje, izophinde ibonane ngokuzayo.